Ukuthula kwenkosi akube nawe ehlobo salalelo umyalezo. Incwadi kaZakhariya chapter 9 verse 12 sifunda kwihumusho elisha. Zakhariya 9 verse 12. Buyelani enqabeni nina ababoshiweyo abanethemba. Ngiyanitshela namhlanje ukuthi ngiyakunibuyisela okungokwenu ngokuphindwe kabili. Isihloko sithi buyelani enqabeni nina abanethemba. Incwadi kaZakhariya iqanjwe ngegama lomprofethi izwi kaSimakade lafika kuye. Igama lalomprofethi lichaza ukuthi uNkulunkulu uyakhumbula okanye uSimakade uyakhumbula. Ilona gama elisetshenzisiwe kulamahumusho kusukela kweleHebheru kube kulawe silifundile. uZakhariya wayeyindodana kaBherekhiya ka-Ido umprofethi. Noma kukuzama ukuthola imininingwane eminingi ngoZakhariya nokumnyamanisa noBherekhiya noma u-Ido ayinasiqinisekiso, kodwa sikufundayo ngegama lakhe nje lilodwa, Zakhariya, uNkulunkulu uyakhumbula. Lichaza lokho igama lakhe ukuthi uNkulunkulu uyakhumbula. Sikhonza uNkulunkulu omuhle, sikhonza uNkulunkulu ukuthi izimo engahambi kahle bethi bekulibala abantu, kodwa yena angakulibali. uNkulunkulu uyakhumbula. Ukukhumbula sewuyidelile, ukukhumbula amandla okukhuleka engasekho, ukukhumbula iy'khukhula zempilo zimuka nawe. Akukhumbula uNkulunkulu. uNkulunkulu uyakhumbula. uNkulunkulu akasiyo uzibezwile. uNkulunkulu akakushalazeleli. uNkulunkulu uyakhumbula. Ukukhumbula ungasacabangi ukuthi kambe ngisekhona yini kwifayela likaNkulunkulu. Uke wakhumbula uJosefa sebemkhohliwe akade bacacisela amaphupho. Wamkhumbula uNkulunkulu ngokuvela kwesigameko esithile, kanti sekuwukuphakanyiswa kaJosefa. Waphakanyiswa ngesikhathi sendlala, waphakanyiswa ngesikhathi sendlala yabantu ababengakhuluma iqiniso, belalela ukukhuluma kaNkulunkulu, kucaciswa izinto kuFaro, ngoba ikhona indlala ongeyona indlala yesisu, kodwa indlala yabantu abakwazi ukulalela ukunyenyeza kaNkulunkulu. Sikwisikhathi esinjalo, kodwa uNkulunkulu wethu noma kunjalo uyalalela, uyakhumbula abangcwele bakhe. Lencwadi imibono elethwa kule nceke uZakhariya iyincwadi ekhuthazayo kakhulu, iyincwadi ekhuthaza abantu bakaNkulunkulu ukuba bangaphelelwa lithemba kwizimo ababhekene nazo. uZakhariya ugqugquzela labo ababuyileyo ukuba baqede ukwakha kwekabusha kwethempeli, futhi ubayala ukuba bagcine ukholo lwabo kanye nempilo yabo ngokukhonza uNkulunkulu behlanzekile, bengamkhonzi uNkulunkulu bemanaphanapha izinto zanganene. Imbono esishiyagalombili nezisho kuqinisa uthando lukaSimakade, ukuvikelwa kweJerusalema, uJuda nabantu. Le ncwadi kaZakhariya iyincwadi emumethe ubuhle bukaSimakade. Buyelani enqabeni isiboshwa zilethemba. Le ncwadi ibhalwe nguye uZakhariya, iyi-post-exilic, okuchaza ukuba ibhalwe sebephumile ebugqilini besizwe esasibathumbile emva kweminyaka ewu-70. Inhloso yayincwadi ukukhuthaza insali ebuye ekuthunjweni ukholo lwabo kuNkulunkulu ukuba lingabi buthakathaka, noma bona bengaba buthakathaka, noma bengaswela kodwa bangalisweli ukholo, noma babengaboni lutho ngoNkulunkulu, bengasasiboni nesidingo sokubuyela kuNkulunkulu bayokwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Bathi basesebeyakile ifoundation, bayakha ne-altar, bathi ake sibuyele emuva siyolungisa izindlu zethu. Kusenasidingo sini ukusebenzela uNkulunkulu, sikhamelele okokugcina kwethu ebuNkulunkulu engayinaki inhlalo yethu. Bafika kuleso sikhathi-ke umprofethi lona uZakhariya, ngesikhathi sebelakhile i-altar, bayenza ifoundation yabayinhle yasethempelini, kodwa kusekhona izimfa ey'khona endlini kaNkulunkulu. Bathi kusenasidingo sini
ukuya endlini kaNkulunkulu ngoba sibasacele kuNkulunkulu, sibasenze izinto kuNkulunkulu. Kubonakala ngathi uNkulunkulu akanakile, kubonakala ngathi uNkulunkulu akaboni. Kanti njengoba uNkulunkulu eyibona imisebenzi esayithulela kusho ukuthi akaboni. uNkulunkulu wethu uyabona nokuncane esikwenze endlini yakhe, futhi kuyamkhathaza uma engasasiboni sile mbumba sazi siyona. Bengizokuncenga ukuba ungasahlala endlini yakho, akuyithi ntithu ubuyele endlini kaNkulunkulu. Ukusizana ukuhlala ekhaya uthi ayisekho into engiyiyele endlini kaNkulunkulu, ngoba endlini kaNkulunkulu kuwukuthi nokuthi. Buyele endlini kaNkulunkulu. Uphoxwa abantu awuphoxwanga uNkulunkulu, abantu ophambene nabo ngombono, kodwa uNkulunkulu awukaphambani naye. Buyele endlini kaNkulunkulu. iCovid ekubambile, kodwa empeleni iCovid ayikho endlini kaNkulunkulu. Umkhuhlane osabalela umhlaba wonke. Buyele endlini kaNkulunkulu ngoba kunezimfa okumele zivalwe nguwe. Bahlele emakhaya bathi siyelana endlini kaNkulunkulu, ngoba noma sihleze emakhaya kuyahlaleka nje, singayile siyaba nabo ubuthongo noma singayanga endlini kaNkulunkulu. Siba nakho ukudla noma singayanga endlini kaNkulunkulu. Sinako ukukhanyisa noma singayanga endlini kaNkulunkulu. Yebo kuliqiniso, kodwa umuntu ongaphakathi udinga uba uyohlanganyela endlini kaNkulunkulu, ngoba lithe izwi leNkosi kwizaga, uma ikhuni zihlehle eziko umlilo uyacima. Kanjalo nokuhlehla kwakho ukuya endlini kaNkulunkulu, umlilo kuwe ngaphakathi uyacima. Awuyithintithe namhlanje, awuyithintithe nangesonto elizayo, awuyithintithe uziyophela lo nyaka neminyaka elandelayo uNkulunkulu akuboleke yona. Buyele endlini kaNkulunkulu ngoba ukuhlehla kweyikhuni eziko umlilo uyacima. Besizoncenga wena nje namhlanje ekuseni, buyelane enqabeni, buyelane enqabeni, igcine nethemba. Ke niye kukufika ngeCovid, ke niye kukufika ngeminyaka, ukuba kwathiwa abaneminyaka engaphezulu ka-65 ake bahoxe ukuya kuma-public spaces, kodwa abantu uhulumeni wayengathi lingayi endlini kaNkulunkulu, lingayi kuNkulunkulu. Empeleni nje wayexwayisa ukuba ningabi baningi ey'ndaweni ezimbondelanayo, kodwa wayengathi lingabe lisaya kuNkulunkulu. Ngizoncenga wena ekuseni, buyele endlini kaNkulunkulu. Wena oyisigqila sethemba, buyele endlini kaNkulunkulu ngoba awusabi lo COVID makuwusuku lwakho lomholo. Awusabi lo COVID makumele uye kubahlobo bakho benemicimbi, kodwa uyawusaba uCovid mase kumele uye endlini kaSimakade uyombonga. Khona izimfa ey'sendlini kaNkulunkulu ey'dinga ukupheshwa nguwe, nanjengendlu mayinamakhrekhi idinga iphorifila ukuze avalwe lawo makhrekhi. Kanjalo bekubalulekile uba ubuyele endlini kaNkulunkulu. Wesigqila sethemba, buyelana endlini kaNkulunkulu. Le ncwadi yahlukene ey'gaba ey'mbili, chapter 1 to chapter 8, imibono ekhuthaza kubantu ngokubuyela kwabapristi emsebenzini abawubizelwe. Ngakho-ke nabapristi bahlehlile, besizoncenga bona nabapristi. Yawu bantaka baba, ke nibuyele endlini kaNkulunkulu. Bapristi nihlambulule, ke niyeke ukwenza izinto ey'phambene nokutsho kezwi likaNkulunkulu. Engathi wonke umuntu ogcotshelwe ukushumayela izwi likaNkulunkulu angakayicinge. Ngisashumayela lokhu izwi likababa uNkulunkulu elithi angishumayele, noma ngenza izaba zami zokuzakhela mina igama. Buyelana enqabeni, zigqile nethemba. Chapter 9 to chapter 14 is prophet esi-apocalyptic, nokwahlulelwa kwezizwe ezakhelene no-Israyeli mazingahlanganisi nazo noNkulunkulu ka-Israyeli. Ikhuluma ngomesiya nomsebenzi yakhe ayoyenza kubantu. Asibuyele-ke kuleli verse lika-12. Buyele enqabeni, buyele enqabeni, sibambele leso sigatshana. Iyini inqaba? Inqaba indawo ebiyelwe ngamabutho ukuba avikeleke mayesempini.
indawo yokuvikeleka, indawo yokucasha nxa izitha zikuhlasela. Uthi uDavide, uSimakade uyidwala lami nenqaba yami nomkhululi wami. uNkulunkulu wami uyidwala lami engiphephela kulo, lesihlangu sami nophondo lokusindiswa kwami, inqaba yami ephakemeyo. Ihubo 18 lotshwa uDavide. Kanjalo uthi-ke lo mbhali asibuyele kulona amandla okusivikela, ngoba noma singahlala endlini zethu iCovid sengangena, amasela sengangena, umbani usengangena, noma ngayisiphi isimo sisengangena, kodwa kubizwa uma ufuna ukuphepha uphelele uyele enqabeni enguSimakade uyongena kuyo, ngoba kuyaqasheka kuyo. Lithi iculo labadala enqabeni enguJesu sengizocasha. Bekumele sonke bathandekayo enkosini singalibali le nqaba isekhona. Yamukela wonke umuntu odinga ukuyisana noNkulunkulu. Yizwi leli eliyicommand kuyena enqabeni, yizwi eliyicommand leli elingancengi, elithi wena ozwile kuyena enqabeni. Isiyalelo lesi akuncengwa muntu lapha, noma ngabe uyazazi uliwele, uyashesha ukuduba, kodwa lapha uyatshelwa uyele enqabeni. Noma ngabe uyibhokholo, noma ngabe uyinkosazane kwenu, noma ngabe uthunjana kwenu, noma ngabe wena oletha impuphu 50 kg ukuthi izinto zenzeka ngoba kuthanda wena, kodwa nasi isiyalelo uyele enqabeni, okusho ukuthi inqaba indlela yakuyo ayikavaleki, usayeka kule nqaba uyele enqabeni. Ngizoncenga wena indlela endlini kaNkulunkulu ayikavaleki, isalokhu wayigcina njengoba wayigcina. Yini kubelula ukuya emngcwabeni kodwa kungabi lula ukuyobonga uNkulunkulu? Ufika ungena endlini kaNkulunkulu uthi Jehova sibonga wena, umdumise uNkulunkulu wakho, uthi kubo bonke uNkulunkulu akekho njenganawe, ngoba noma izimo zikhona awukavumi ukuba silale ngaphandle kophahla, noma izimo zikhona awukavumi silale sinembethe, noma izimo zikhona awukavumi silale singadlanga, noma izimo zikhona awukavumi imizimba yethu ikhandleke to the point yokuba singaze size sikhohlwe ukuthi ukhona umuntu osandla sakhe seluliwe. Uphila nje, hayi ngoba usekelwe idlozi lakho, hayi ngoba unomthandazi nenyanga enamandla. Uphila nje ngoba usathanda uSimakade ukuthi uphile. Uphila nje hayi ngoba une-medical aid, uphila ngoba uNkulunkulu usathanda uphile. Zonke izinto hey kaNkulunkulu uyele enqabeni, uyele enqabeni, sigcine sinethemba. Return to your fortress. Yini inqaba sichazile, yizwi lomemo leli ngenxa yokuhlaselwa bephindelelwa izizwe ababekhelene nazo, bese bephelelwe lithemba abakwa-Israyeli bengasayiboni into abayiphilelayo. Ngakho-ke bayamenywa manje ukuba babuyele kuNkulunkulu. Isizathu esibalulekile esokuba ungaphili ukude noNkulunkulu, noma ngabe izimo zibiza ukuthini empilweni yakho, kodwa ungaphili uxabene noNkulunkulu, ungaxabana nabantu kodwa ungaxabani noNkulunkulu. Yizo elisiqinisekiso sokuba impilo ngaphandle kaNkulunkulu ayinanqikithi, ayinasekelo, ayinakusasa. But umuntu onoJesu, umuntu onoJesu, umuntu onoNkulunkulu unekusasa, unokuphila, unethemba. Ithemba lisekukholweni. Buyele enqabeni, kusho ukuba indlela enqabeni isekhona. Le ndlela inguJesu. John 10:10. Ngize ukuba babe nokuphila, babe nakho ukuchichime. Noma zikwehlela izimo ezilikhuni, kodwa qonda ukuba yilezo zimo ezisibuyisela kuNkulunkulu. Bazalwane bami, kwenye inkathi uNkulunkulu ukuze akusebenzisele izinto ezinkulu, impilo yakho uyenza ibe inhlekisa. Uyakuphuca obekufanele ngabe kuba ngokwakho ingunaphakade, kuze ubuyisane noNkulunkulu. uNkulunkulu uyavuma ulahlekelwe yikho konke, njengoJobe alahlekelwa yikho konke. NoSathane wazwabonda, hayi impela sengiyomehlula uJobe, kanti lutho. Uthi uJobe, ngiyazi ukhona umhlengi wami. Bathandekayo enkosini, lisekhona indlela eya kuNkulunkulu. Wena isize nje ngokuya kuNkulunkulu ngoba usekhona.
webathandekayo enkosini, uSathane akaculi ngeJerusalema njengoba nathi simane sicula sithi ngiyakulangazelela Jerusalema. uSathane akaculi ngeJerusalema kodwa uSathane uyaya eJerusalema. Awuzwanga yini incwadi kaJobe chapter 1 ukuthi zathi ifika ithunywa phambi kaNkulunkulu noSathane wangena wemakanye nazi ithunywa zonke ezabe ivele ezweni lasemhlabeni naye wazothula ireport noma izulu lihlanzekile liyidwele nesono esingangeni kulo. Kodwa uNkulunkulu kwenye inkathi imicabango yami yobumvelo bami akusho iBhayibheli kuthi imicabango yami kwenye inkathi uSathane uyasetshenziswa uNkulunkulu ukuze afeze nayo inhloso kaNkulunkulu. Yini enza ngisho njalo Jobe chapter 1 noSathane uyakwazi ukungena ezulwini noma izulu lihlanzekile ngoba naye uyingxenye yabantu abangathunywa uNkulunkulu. So uSathane akaculi ngeJerusalema uyaya kule eJerusalema leli wena uma uhlangazele lokho uma ukuhlabelela ukuthi ungayendi kaNkulunkulu. uSathane akaculi ngakho uya phakathi afika monitor abakhona nabangekho, abonitha abaserious nabangekho serious. Ngithi mina mawungayi endlini kaNkulunkulu njengoba ukadene neminyaka yakho uSathane kodwa yena uyaya endlini kaNkulunkulu. Mawungayi wena endlini kaNkulunkulu uSathane uyaya kodwa la kumele ngabe kuqawe nakhona afika ameni uSathane akhulume noNkulunkulu on your behalf. Kungcono ukuyoyikhulumela noNkulunkulu ungaze ukhulunyelwe isitha sakho uSathane phambi kaNkulunkulu. Ungalenzi lelo phuthu ucabanga ukuthi akaye uSathane uyaya. Wafika wabika ngoJobe hayi kumuzulazo uthi uJobe wena uNkulunkulu ubiyele. Ukwazi ngani uSathane uthi uJobe ubiyele? It's because uJobe une strong relationship noNkulunkulu. Nawe mawune weak relationship noNkulunkulu uSathane uyakwazi lokho. Ungacabangi ukuthi uNkulunkulu ulalela wena kuphela noSathane uyamlalela. Ungacabanga ukuthi uNkulunkulu uthembeke kuwe kuphela, uthembekile nakuSathane. Chapter 1 kaJobe wamnika ilungelo lokuba kuJobe. Thana leli culo lemabandla 281 emagameni okuhlabelela mangisondele kuwe Nkosi noma ngiqhutshwa inhlupheko. Ngingathokoza ngiphinde ngithi ungisondeze kuwe manje. Buyela unjalo phambi kaNkulunkulu. Buyela nenhlupheko yakho phambi kaNkulunkulu. Buyela nozalo lwakho lingazwani phambi kaNkulunkulu. Buyela nabantwana bakho behlupha phambi kaNkulunkulu. Buyela nobuthakathaka bemvelo nobani phambi kaNkulunkulu. Buyela nabo ngoba indlela isavulekile yokuya kuNkulunkulu. Wena usona isihlahla esimndawonye ukuthi noma sifuka amagatsha kodwa siqhubeke sime ndawonye. Wena unenyawo zokuhamba ziye kuNkulunkulu. Noma ngabe uphundwa ngani ezweni lasemhlabeni but inyawo zakhe zikuthwathe zikuse kuNkulunkulu. Ithemba lakhe lithathe likuse kuNkulunkulu. Akusho lutho ukuba kuthiweni ngawe kodwa indlela esaphikelela kuNkulunkulu ayikavaleki. Uma empilweni izimo zikwehlela ngizoncenga nje ukuthi ubuyela kodwa kuNkulunkulu. You are a prisoner of hope. Uyisiqila sethemba njengokusho kwaleli lizwi. Lini ithemba lisisekelo somuntu ophelele ekuthembeni uNkulunkulu. Ithemba kuMkristu limbewu eyenza ukuba kuqhamiseleke izinto ebezingeke zibonakale ehamba eyedwa engasekelwe uNkulunkulu. Buyele eqabeni kunohlelo okhosini elithi ithemba libulali. Ngakho ke ethembeni ila siphila khona. uNkulunkulu yila siphila khona. uNkulunkulu yila sisekelwe khona. uNkulunkulu yila ikusasa lethu likhona. Buyele enqabeni siqile sinethemba. Buyele enqabeni sikhulekela nendlu kaZulu. Mhlathe yazanayo hlanganani. Ningazenzi inhlekisa phakathi kwabezizwe. Niba ngithambe elingenanyama. Buyelani ngicela wonke amabandla ewayikhulekela indlu kaZulu ukuba ingazenzi inhlekisa ngoba iyindle namandla. Nathi singalokhu simala ngaye inkundleni kodwa sibathwale sibayise kuNkulunkulu ngoba baficwe umzuzu akade bengawulindele nabo wabehla ngenhla. Kodwa siyayicenga indlesilo buyelane enkabeni, buyelane enkabeni uNkulunkulu.
buyelani niyomfuna uNkulunkulu ngenhliziyo ephelele. Sinithwele enhlizweni zethu, siyazwelana nani, kodwa into yosenza sonke siphumelele kufunisisa ubaba uNkulunkulu. Musa wenkosi yethu Jesu Kristu, uthando kaNkulunkulu Baba Dlala Moya Oyingcwele, mabe nani bunilondoloze bangcwele. Amen.